Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Uhlelo lwethelevishini olukhuluma ngempilo yakhe uShoni Mkhize lumnike ithuba lokugonyuluka ngothando lwakhe lweminyaka ewu-25 eshade nendoda abeyithanda kodwa yona izithanda yona. uShoni Mkhize usho lokhu ngemuva kokuthi uhlelo olukhuluma ngempilo yakhe luqala ukukhonjiswa kuthelevishini kuleli sonto kuMzansi Magic kwaMaMkhize. Ukhulumela leli phephandaba esendaweni yobumnandi lapho bememe khona izigcukuthwane emlazi kwaMax Lifestyle. Uveze ukuthi uchithe iminyaka engu-25 nephoyisa likamasipala waphoqeleka ukuthi ayoshintsha nesibongo eminyangweni wabasekhaya njengoba ethi ubethanda uSibu kodwa umyeni wakhe ezithanda yena kuphela. Ukhala ngokuthi uSibu uthathe izinto ezithinta umndeni waziyisa emaphephandabeni. Umndeni wethu ubungahlangene nezinto ezithinta amaphephandaba kodwa yena wawuthatha wawusondeza kuwona. Yingakho kubalulekile ukuthi abantu baqonde manje ukuthi ungubani uMaMkhize kunalokhu ebebefunda ngapho emaphephandabeni lapho mina obukungazwakali ukuphawula kwami kusho uShoni. Ugcizelele ukuthi okuningi ngeke awudalulo kwamanje ngoba lokhu kungadala ukuthi abantu bagcine bengasalibuki uhlelo ekubeni kuningi okusazovela kulona ngeqiniso lempilo yakhe. Ubesephawula ngobudlelwane bakhe noSibahle Mpisane indodakazi yakhe angayizali atheka kulona iqiniso ukuthi akabanga yingxenye yempilo yayo njengoba esanda kuba sengozini yemoto emehlele enyakeni. Uthe ubehlale embheka sonke isikhathi abuya aye nasesibhedlela ukuyombona ngoba lokhu kumsebenzi wawonke umzali ukubheka izingane zakhe. Uthe namanje bahlala bonke. uSibahle ubekhona eMax Lifestyle ukhombise ukuthokozela bekusho uMaMkhize ohlelweni lwethelevishini. Leli phephandaba libuye labuza uMaMkhize ngobudlelwane nabo nendodana yakhe Andile obekubukeka sengathi sebeqhelelene njengoba esehamba nabanye abantu kunaye. Uthe u-Andile usesigabeni sokuthi naye azithole ukuthi uzimisele ngokwenzani empilweni njengoba engumdlali webhola abuye abe ngumculi ekubeni usafunda futhi. Uthe usazama ukuthi amnike isikhathi sakhe kodwa uyameseka kukho konke akwenzayo kodwa ngeke ahambe naye ezindaweni zobumnandi basebusuku. Uveze ukuthi ngisho emculweni uyena oyimenenja ka-Andile njengoba indodana yakhe ibhukhwa kuyena. Ebuza ngokuthi usekhona yini umuntu athandana naye njengoba esehlukane noMpisane uvele wangawuphendula lo mbuzo kodwa wamoyizela wacela ukuhamba ekhaya ngokuthi baningi abasafuna ukukhuluma naye.